Lo mfana. Sande. Woza la. Ba. Kwenzakalani? Yini le? Ngathini kuwena ngokuchamela toilet? Hayi baba ngiyazama. Kunzima. Kakhulukazi bese ngibhise kakhulu. Hayi kunzima. Yini enzima? Yini enzima ekumele eduze kwesithi mase uya-ema kahle? Yini enzima? Baba kulula kuwena. Ngoba kwakho kukhulu ocabanga ngakho okwami kuncane. Usize la awusho lutho. Uma nje eduze kwe Awumele. Uthi kulula kumina ngoba kunjani? Baba okwakho kukhulu okwami kuncane. Ngiyabonga. Hawu baba kuhle kahle. Hayi angihleki. Bebe ngikhipha ukudla emazinyweni kanje. Lalela, hlukana nokuchamela toilet. Wome eduze kwetoilet mase uya-ema. Awungisulela uzongibiza uma usuqedile. Wesanda uma kancane lapha indaba yalokho kusula. Awuze la. Sheshe. Ngifuna ukutshela uma wakho ukuthi mina engichama ngakho. Makhumalo. Dlamini. Seseniyazwana yini no noMakhumalo Makhuzwana? Hawu baba, asikaze singazwani phela thina. Hayi hayi Makhuzwana. Hayi. Wena wangitshela ukuthi anizwani noMakhumalo ngoba uMakhumalo uhambe kuhleba. And futhi uyasola ukuthi uMakhumalo uyangifuna. Hayi bo kodwa baba, ayibeke kanga nje kanjalo. Wayibeka kanje ngqo. La yabo lawa amazwi akho ngqo. Kanti uhleba ni mama. Ngoba phela mina uyazi akuhletshwa ke lapha. Wona Dlamini. Awulala endleleni. Ingakho ngithanda nje. Cha sengisholo ukuthi ngimthanda as a friend. Eh ngithi ngimthandela wena my friend. Okay baba. Bengabona ukuthi ngicabanga nge. Shut up. Ahamba khona usule. Angeke ngihambe ngiqhubeke ngosiphula idindi. Nisale nixoxe. Ya Soleka. Kanti ufunani kumina? Ah, akuvele ungixhase ulaka lakho bahlakahlaka. Umthetho khona isibongo sami lesi yi-ground la kunina inwephuzela nje. Zoleka, ngikuphendulile emesejini. Ngakutshela ukuthi esasinakho mina la kwaphela 17 years ago. Angiright ngawe. Akukho okunye okusazophinde kwenzeke. Dlamini, hayi ukuthi ngifuna ama-love back. You are just too poor for me. Now, lalela-ke, nginengane la yomfana ena-17 years engangithi engamandla Vilakazi. Lo engangimthole after wena, kanti cha, akusiyo. So, So ini? Mina boy, nayi ifone. Yo, what's up, potential dad? Lalela. Lalela we 50 cent. Awubuyisele ifoni kunyoko. Baba, Hey, mama. Hey, we wangithusa mani yazi. Sengize ngicabanga ukuthi ifoni le nawe yamahlamvu. Oh, hayi. Ngithi angikulethele nayi ijuice. Ngiyabonga. Hey. Yazi uDlamini kunalento le aphezu kwayo. Mushiye mfazi, mshiye. Mshiye nje. You deserve better. Cha. Ungangizwa kabi. Sengajwayela usisi wami ohleze eshithelwa indoda. Manje yabo lento ukuthi mshiye isahlezi iduma la ikhanda ke manje. Qhubeka. Yazi ngithe ngimhambisele ijuice ngale emva kwendlu. Hey wathuka. Wathuka wavala lowo phone wayilahla phansi. Kanti ngithini kuwena uma ngithi mushiye? Mushiye. Mshiye. Cha. Sengajwayela ama-relationship a-toxic ungangizwa kabi. Qhubeka. Yabo nje futhi kulezi iy'nsuku lezi, hey ungena ama-night shift nje njalo njalo nje. Uyabona futhi manje usenalo mkhuba lo omusha awenzayo uma elala. Uvele akhiphe isifuba nto. Maye. Umbone lula ingalo. Habe. Hey ngivele ngibone ukuthi hey kunalo muntu lo olala kulesi sifuba. Awu. Kanti wena ulalile esifubeni sakhe? Hayi cha. Uthi ngiyasinda. Oh yeah. Umkhulu. Cha. Angikweyisi, angizamile ukweyisa. Sengiya-understand, ngiyayibona-ke le nto ukuthi why uDlamini angafuni ukuthi uqamele kuyena. Hey, ayikho nje, ayikho lento othi uyayibona. It's not like ngilala ngomzimba wonke kuyena. Ngilala ngekhanda. Oh, shuthi ikhanda. Yazini? Hayi sivele siyeke. Asiyeke phuzo masiyeke. Makhuzwayo. Makhuzwayo. No, asingayeki. Nginayo iplan yokuthi ngibamba kanjani uDlamini uma ukuthi uyakuchithela. Mshaye. Mshaye mfazi, mshaye aze alikhulume iqiniso. Hibo, angizwanga. Ngithi mina mushaye, umshaye. Yabo mina uMbobo. Ungazi kahle. Ngimandisela ngisho ithawula. Hey kuyacaca ukuthi wena ongamazi uDlamini. Hayi yazini, yekela. Yekela ngizodila mina noDlamini ngendlela yami. Khululeka. Makhuzwayo manake. Nginayo enye iplan. Nginayo enye iplan yokuthi sizomthola kanjani ukuthi uyachitha. Ya, ngilalele mfazi. Yabona Mahewu, umuntu wesifazane ongasebenzi. Mina ngimboni kwakumbona. Vele bengathi isigqobe nje simile esikhulumayo. Hayi bo. Wahle bo Maxwell. Hey ngiyakutshela Mahewu. Imali isetshenzwa kanzima ukuthi ungavela uyidle nomuntu ongazi kunzima kanjani ukusebenza. Maxwell, usahole kanye. And selokhu wazalwa uyaqala ngqa ukusebenza uhole. Eh Mahewu, lokho akusho lutho. Ukuthi indlovu ihlale ehlathini akusho ukuthi ibhanoyi ngeke lilende nandi. Ikhona indawo. Hayi Maxwell, asiqhubeke nokupractice ama steps sizoshawa isikhathi. Oh yeah. Okay. 1 2 3. Niyashada namhlanje. Niyashada namhlanje. Ninga divorce. Okay, good. Sesibagcona. Asidlulele ku step sonake manje. Emahe. Uyazi gold ibonakala kanjani? Hawu, kwahle bo Maxwell. Hey wequmjinzi. Hawu, Dlamini. Yini? Nenzani la emvuleni? Hayi, siyapractice. Kunomshado esimenywe kuwona lapha ukuthi siyobanandisela. Awu. Nisayenza kanti lento yokudansa? Yeah, hayi science. Phela mina ngiyagcina nje. Sengiyenza nje ngoba phela umuntu kade abhukhwa nemali deposit sesayidla. Hawu. Mina bengingakatshenwa ukuthi i-Lover Boy Sumeni siyaphela. Ya, hayi iyaphela. Phela imali angisayidingi kakhulu. Hey, la ngisiza idlozi la ngitholela umsebenzi. Awu. Sekuyidlozi manje elakutholela umsebenzi. Akusemini. Oh, hayi phela Dlamini idlozi lasebenza ngawe ukuthi utholele mina umsebenzi. We batata. Layelani lana kunento engifuna ningisize ngayo. Asike sithi la kunamadoda amathathu. Ha? Lamadoda amathathu adluphayo owodwa. Umngani. Kodwa awazani ukuthi ayawudla lo phaya umngani. Mese kuba khona oyedwa acabanga ukuthi uphaya usewupataze kabuhlungu, avele athi hathi ngisale sengiwuthenga lo phaya. Uma uthenga lo phaya emva kweminyaka ewu-17 abone ukuthi hayi man, akumina owapitshiza kabuhlungu lo phaya. Khona omunye owapitshiza kabuhlungu. Mese vele awubuyisele esitolo. Mese sewubuyisele esitolo, umnikazi wesitolo usesola omunye ukuthi uyena owapitshiza uphaya eminyakeni ewu-17 edlule. Wenze njani into enjalo? Uya-understand angithi Maxwell? I-metaphor le. 'Cause like awukho uphaya ongadliwa abantu abathathu bengabonani. Hayi, ngiya-understand Mahewu, hawu, ngiya-understand. So Dlamini, uthi nanithandana nentombi eyodwa nibathathu. Wase oyedwa eyishada ngoba nakhe isikhulelwe. Usezothola emva kwa-17 years ukuthi no man, ingane akuyo eyakhe. Base behlukana nalo wakwakhe. Manje yena futhi lo wakwakhe uyasola ukuthi ingane eyakho. Musuku loku uthi eyakho, lento ayikho ngami. Ngoba ngeke ngasho ngathi bekuyisibonelo nyana lesi. Lento ayikho ngami. Hayi, enza i-DNA test Dlamini. Hawu, musa phela ukuthi Dlamini lento ayikho ngami, isibonelo into eyenzekele komunye umngani wami walebhulwa. Oh, hayi, okay. Kodwa ke Dlamini ngicela ungenzeni into eyodwa. Umtshene umngani wakho ukuthi akamazise unkosikazi wakhe ngoba meke waze wayitholela, hayi kuzoshuba. Ngisahamba. Qhubekani nicofe udala. So Mahewu, yonke lento uyisusela kulento le kaphaya. Na, uDlamini wangitshena sonke lesi story siphuza. Plus uyamazi-ke uyakhohlwa zonke izinto esiy'xoxa mesiphuzile. Kwayi-advice le yokuthi atshene uMakhuzwayo, uyena owathi ngimnikeze yona. Sengicishe ngathi uhlakaniphile kanti. Hayi, kodwa-ke kuhlakaniphile kunawe. Kuphi khona? Okay, Maxwell, yini umehluko phakathi kwa-metaphor no-metamorphosis? Ungakulinge uthi u-metaphor umuntu wesilisa, u-metamorphosis umuntu wesifazane. Hayi, bengeke ngize ngisho kanjalo. Okay, ubuzothini? Yazi Mahewu, asi-practice. Sasishaya isikhathi. 1 2 3. Yeah. Niyashada namhlanje. Niyashada namhlanje. Ningadivorce. Baba, bengisacela bandla ungiphe imali yokuluka ikhanda. Hayi Makhuzwayo. Makhuzwayo hayi. Sayikhuluma lento yakho yokuluka. Awuceli ngani uMakhumalo kuluka? Hawu kodwa baba naye uyayefuna ukukhokhelwa. Hawu. Useyakhokhelwa manje naye. Ekubeni thina la ekhaya simnanela simkhokhisi. Hayi hayi phela ngikuhlebi, angikuhlebi uMakhumalo. Wena i-rice walithatha la ekhaya ngoSeptember uzolibuyisa ngo-October namanje salilindile. Kodwa baba, Hayi phela mina mama ngihlebi uyangazi. Angihlebi nje mina. And mama uyayazi indaba yakho nokuluka. Uyazi. Wena mama uluka namhlanje, kusasa sekuyilesi. Ngolo siyaqaqa. Angizokhokhela ke mina leyo nto. Hawu kodwa baba mina uyazi nginabantu abadala nje. Hayi mama tshela bona abantu abadala bakuluka. Ngikhathele mina. Dlamini. Jama kashatu. Zizelihle. Ipapa sakhe ma. Muphe. Muphe. Umuntu wakho. Musukumbamba umuntu wami. Hawu, qhubeka ucule. Muphe. Muphe. Umuntu wakho. Ngisothenga ama-extension baba. Uphe. Makhuzwane. Eh? Kwenzakalani efonini? Ehhe. Angithi awumjithele. Eh? Makhuzwane yini le enikhuluma ngayo? Ukhuluma ngani uMakhumalo? Hayi, wena baba ukuthi nje namhlanje nje kulokusile nje wena unokwenza izinto engayiqondi nje. Awu mama. Uyazi kube mama ulindile kancane wangilalela ngikhuluma nefoni. Ngabe uzwile ukuthi bengikhuluma nomuntu wesilisa khona. And sengizothula i-surprise. Bengikhuluma nomuntu odayisa lezi zinwele zakho oyifunayo lezi ey'fana nemisila yamahhashi. Bengithi ngizama ukukuthengela zona mama. Oh, wow, kodwa baba, ngiyaxolisa. Hayi, akusenani mama, akusenani. Ah, happy ending. Awu, Bhozoma. Hayi-ke, sesiyabonga-ke manje Bhozoma. Bye bye. Hayi. Hawu, Bhozoma. Okay. Hayibo, nangu uzoleka efona baba. Hayi. Yeke leyo nto yeke. Angiboni ukuthi into serious. Hayibo ngobani baba? Akuyona into serious mama, I'm sure. Yazi kumina kubukeka sengathi kubalulekile, uma ngizoyiphendula mina. Cha ba. Hello, Thandwa. Makhuzwayo. Siyakubingelela baba Dlamini. Makhuzwayo. Mana phela ngikuchazele khona uzocasukela into oyaziyo. Hawu Dlamini, ngabe yonke into ihamba kahle kodwa? Hey, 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 hey. Awukahle. Uyezwa? Awukahle. Mina ngizoza lapho ngizokutshekisa imhlathi ngesibhakela moya silimo, uyezwa? Ah, sorry. Ngase. Mama, lale. Hawu Makhuzwayo kanti yini madoda? Hayi we hayi we Makhuzwayo. Uyabona le leyo ngenisawona ngeke ngize ngimele mina. Uyongifica endlini mawusu ready for ukukhuluma. Ngoba mama angi-understand. We hayi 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 hayi. Uma ngabe iphutha lami elenza ukuthi singazwani sithandwa, mina ngicela uxolo kuwe ngoba ngiyakuthanda. Xolele ngeke aphinde. Ngicela uxolo sithando sami. Dum durum durum. Dum durum durum. Lalela Makhuzwayo. Ngibe yisilima ngaloko engikwenzile. Bengingafanele ngikufihlele le nto. Lo muntu engingazana naye kudala. Before ngithole wena mama. Into ebesihlanganisile futhi mina naye efonini ukuthi kunengane asola ukuthi eyami. Ya 17 years ago le mama. Ngiyaxolisa kodwa ukuthi ngingakutsheli. Ngibhede lapho ukuthi ngingakutsheli. Ubhayize kakhulu lapho Dlamini. Hayi hayi, ncese bengithi ngizama ukufreestyle nje. Ufreestylani manje? Ufreestylani? Bafowethu, ngibonge kakhulu. Seningahamba ngizoqhubeka from la. So manje umama ngabe uyasizwa ukuthi isicelo sami nesikhalo sami. Hhayi, uyenze i-DNA. Kodwa-ke mina ama-results kumina awasho lutho. Ngoba vele awuzange ungishithele bekuyinto yakudala vele le. Awu, ngiyabonga mkami. Awu, ngiyabonga mkami. Kodwa lokho-ke phela kusho ukuthi sengikuxolele ngokungikhohlisa. Awu. Kanti ikuphi ekufanele ngize ngikwenze mama ukuze ngixoleleke? Ingane Dlamini. Usanda nje akalanywa. Impela ngimithise Dlamini. Sisi, kahle ngingila. Yini manje? Akhona ama-idols la.